advisor sitshele ukuthi izoboshwa leya ngane. Akanamandla wenathi phela kwayena ungamzwe sithi akuhlonishwane inkwa ingane encane kwayena lo. Ungathola ukuthi befunda nayo lengane le ithi ratio. Ngiyayibona leyo nto. So nje usandelana nabo nazo inamba zabo. Awubafake kulo live ubatshele bejoin ulive kanathi ubasendele ubasharele lo live lo. Ukuze ngempela awuyena nje ubaba wengane kaNonhle nje nkosem ngoba manje awufuni ukukhuluma uyalwa uyayivikela into engazwakala ngiyamsola welusha usalo oluzwakalayo but sikhulumeni ukhohlwa ama comment sikubekela ukuthi sikhulume ubeke umbono wakho ungathola ukuthi intombi yakho khona usazisa manje ubhizi namampondo nana usuqala okunye ke manje yimpi phela lo mqala awuzokhuluma ufunjelwa impondo yadelela amampondo awabona nabantu bona uthini lona uyadelela uthi ufuna joyelwa kambe amampondo uyadelela khetha bahle yeke lento sihlusha ngicela ukuphuma kancane le amampondo awabona nabantu khetha bahle mangabe suqedile ade sikubekele kona kwi-panel but ngicela usho ngikukhiphe siqhubeke nendaba manje sesimile la kuwena manje siyakuncenga mfethu asikwazi ukuncengana idatha leli sihleli ngalo la ma usuqedile ngicela lapha ezansi singukhiphe because manje awufuna ukukhuluma uyalwa nje ula one way nje uyayivikela ngazwenzani hayi no uthunyiwe lona Cela ukudlala, sithanda ukudlala thina sibadala. Hayi thunyiwe. Mina nginasikhathi sokudlala ngiyamkhipha ke manje ngoba akakhuluma kodwa hayi welo ngoba mkhiphe but nathi bakithi azama ukulalela eceleni ngoba vele akazazi ukuthi hayi ngoba kalalela ngaseblock aphume kuyona kule panel usefuna ukukhishwa ngoba uyabonakala ukuthi la uzodlala mhlambe kwaye yisoka lika Nonto njengoba embone ethithiza nje Zanon ngisho ethithizela yena uyabona njengoba esho ko plane nje uqamba amanga ayinoba ukhona lapha kuthina around kodwa ngizomthola kodwa yazi mangithanda ukuphawula kancane into enje niyazi ukuthi izoba nama chances amaningi nabantu abafuna ukuchansa umuntu azitshela ukuthi cha mase dibene nalo dibana naye ukuthi hey phela mina ngibatshelile angaboni ukuthi umuntu izinto mawuthi umtshela umuntu usukumtshela amaqiniso so uyayibona ukuthi umthetho wakhe nje umuntu ozochansa walosha ngicela umkhiphe sephumile seyikhiphe yena and ngifuna indaba kagogo yazi indaba kagogo angiboni ukuthi kunomuntu omdala onezingane zamantombazane ongafuna ukuvikela ingane zakhe zamantombazane ukuthi angamelana nesigebengu mangabe yisigebengu esinje amelane naso from day 1 until now usamile entweni yokuthi ayikho lonto leyo I mean umphakathi mokuthiwa udlwengulile asikudingi phakathi komphakathi asikufuni emphakathini ugogo unjani njengoba asho ukuthi ugogo ukuthi ucela nabanye bomphakathi ngathi bangangena mabe ngasatshiswanga ngoba uyayibona into manje ngathi abanye sebayasatshiswa manje nokuthi umuntu akukhuluma iqiniso and into ezokukhulula ubagugu obomakhelwana yikho enye indlela abomakhelwana Okay. Banakhetha bahlamba olambutuzu. Azela azosichazela thina. Okay, asiqhubekeni nohlelo lwethu kuba manje sistakile eNewland West Nkosi yami. Ngiyacela siqhubekeni. Mgobhozi sawubona? Mgobhozi. Mgobhozi usilalele walala naye. Singimvulela imic. Bongiwe ngicela ungilekelele mama uvula ama mic mangabe ngimemeza umuntu ngiyacela. Oh okay. Uthi ngimvule mina lo Mgobhozi. Ngisandelile mic ivula Mgobhozi kusandele mic vula. Ngisandele mic vula Mgobhozi vula. Okay. Asimeke asilweni kuMgobhozi. Mgobhozi. Daddy. Yebo mama. Yebo mama. Yebo baba. Asiqhubeke sikhulume. Hayi mina uthi sengibonga nje kwagogo nje indlela manje eveza ngayo zonke lezi zinto and okumnandi ngakhona umuntu wendawo
umuntu oyaziyo kahle oyibukile neseyibonile yonke into eyenzakalile lapha ya njengoba wayekhuluma ngisekuqaleni yabona nasekuqaleni nje wayesho nje ethi hayi kade wayelifisa leli thuba. So manje mina ngicabanga abantu nje umuntu avese aqhamuke naye azenze ngathi uyazi leya ngane nje bayabona bayibona abantu bendawo ukuthi ayikaze yakhubazeka leya ngane, ayikaze yalimala leya ngane. Njengoba bengikhe ngathi kuqala ngathi ize yakhuluma ingane yathi sekuzolimala abantu bangaphandle. Yabona lelo gama ngicela lingalibukeli kancane, ithi ingane sekuzolimala abantu bangaphandle kusho ukuthi makuphuma iqiniso la ngempela. Angizwile nami. Yayibona leyo nto. Usesaba ukusho ukuthi naye bamthreatenisha. Usesaba ukusho nje ukuthi umndeni wamthreatenisha okanye abantu akukhona abantu abamthreatenisha ukuthi angifuni ukuthengisa ngegazi lami. Immediately. Yabona. Ngathi usana lofuna ungena, ngathi ufuna ukho. Sathi flows. Sathi le ntambo le. Sanele. Putsanele. Thixo. Sanibonani. Akusho Sanele. Yebo. Yebo, unjani Sanele? Siyaphila. Siyaphila Sifuna wesanele. unikeza abashana. Wesanele. Sifuna unikeza abashana manje silalela abashana la. Sisebenza la silala. Ungakaphawuli nje uBhutanele, usanele ungakaphawuli. Ningakhohlwa ukuphela kwenyanga kwangomhla ka-1 songenani ku live abebefisa ukupha ugogo something ugogo wesizwe ukuthi ukwazela ugogo kumele iqinise simxhaseni ukuze naye ephasikeni right. Socela ukuthi abafisayo ukuthi bamuphe uzongena ugogo simshayele sonke sibe ready mhla ka-1 ngo-8 o'clock mhla ka-1 April. Mhla ka-1 April guys. Noma siqala ngo-8 noma ngo-past 8 Sanele. Abanye batheni bhalani lapha ama-comment. Akuzwakali nathi yazi ukhulumela phansi. Ukhulumela phansi.